Sikubingelele sikwamukele MNTV channel ubingelelayo umsizi mfana kaNtshanga siphuma phansi kwaNongoma namhlanje bafethu sizonithulela nanti icala halkashafuza umjikijelo ngamkhohla kanjani phela umfoka ngubani ongasekho emhlabeni nayo ushiye ngokukhulu ukuzuma namhlanje sithi akusiqaphinele nje kwamanye ama DVD yakhe lapha ekhuluma khona ngesingaye ukuthi umjikijelo ubani umfoka ngubani emthokozele futhi ngethemba ukuthi sizokujabula nokubona umfana omncane into encane insizwa isesencane lapha ingakathi ngoyisulu umculi namhlanje ngibona ke lapha ku MNTV channel ngakhohla ukusubscribe danke siyabonga ngibingelele sanibona molweni Dumelang abshiya ngizongibingelela kanjena nje ukuthi umculo kaMjikijelo waziwa mhlawumbe kwaZulu Natal kuphela aseXhoseni bayawazi kwaVenda bayawazi asoShangani bayawazi ishe Africa ezinye bayawazi neAfrica nje kwezinye indawo ngiyazi ukuthi bayawazi ngoba usuyena umculi mhlawumbe ongazeki umculi impela osezingeni elifanele manje ngendlela osekungakhona nomunye umuntu uyakwazi lokho balandeli ke bomculo ngithathelele ithuba ngike ngizehlise noma ngizithobe phambi kwenu ngibonga nje indlela eningiphethe ngayo kulomculo njengoba nje mina ngumculi wena nimthandayo nenisamthanda namhlanje ngibonga ke isupport eninginikeza yona ngibona nginamandla namanje ngibona ngibadudula nje ngibadudula ngoba nikhona emva kwami ningisekile ngokuphelele bafowethu umjikijelo usekhulile noma usemkhulu manje engicabanga ukuthi ngisho isilima siyakwazi lokho ongakwaziyo ongafuni ukwazi noma ongabona ongafuni ukubona nawe ubungamfave umjikijelo noma ungayithandi ingoma zakhe kodwa nawe uyabona noma ukuzwa noma usekhoneni ukuthi uyazama ukufihla mhlawumbe ukuthi no umjikijelo uyashaya kodwa hayi ugcina khona kuvela ukuthi no noma ugcina kusho enhlizweni yakho ukuthi hayi yena uyashaya kusele khona ukuthi ke ngeke ngisasho kubantu ngoba ngangigcina ngithe uyabheda angisho ukuthi ngithini bafowethu kodwa engingakusho nje ke yilokho ukuthi mina njengomculi engimthandayo nabalandeli bomculo ngisaqhubeka nginenzela izinto ezinhle ezihlukile ngoba nginama group enwaziyo nje nginoMenzelo nginomjikijelo nginamangcukumane nginecala halkashafuza lawo ma group enginawo wonke madlala izinto ezihlukene angidlali ke mina mhlambe into efanayo zonke uthi sekukhala into eyodwa kodwa uyenza ama group amaningi phinda ingoma bafowethu thola ukuthi umuntu wenza into eningi kodwa ingoma kanayo abanye ke gcina mhlambe kuyinkinga kwabona lo album unyane yodwa ebese kugcineni ke sebethi hey umjikijelo benza ingoma eningi umjikijelo benza ingoma eningi cha ungaphiki nathi sizenza ngoba siyayikhona wena uhlulwa na ikhona lokho kwakho kodwa manje na ke kungona usiyeke mfowethu ngoba futhi lakhe ikhona unalifishana noma okanya likho la emculweni uyenza nje ngoba mhlambe khona bakuxhasile noma khona bakubambelayo ukuthi ube khona la emculweni angidluleke lo phuzu bese ngiza la ephuzini lokuthi kukhona ama-awards engigcine ngihoxa kuwo njengoba ngumjikijelo nje ngidomile ngezathu ezithile bafowethu njengani ngoba nabalandeli bomculo kufanele ngimvikele mina njengomuntu ophambi kwenu kwezinye izinto ngoba ninanazi kukhona la ngicina khona uthi nivotiswa ngemali ukuthi wavotelana nama-artist eniwathandayo kuwukuthi kodwa ekugcineni kugcine kukhetha labo bantu noma abangani babo noma bekhulumele phansi nonzimani izethenjwa zabo-ke begcine mhlambe ke befakiwe nakuba bezazi kwabona ukuthi abalutho kuthina futhi abasehlule futhi ngeke beze besehlule kunganiphathi-ke kabi lokho balandeli bakaMjikijelo nobalandeli bomculo kamaskandi umjikijelo waculela ama-award noma kuthiwa athathanga ngisho kodwa i-award kodwa ngengoma nje ngiyohlala ngibaxosha ngoba vele nazi nje ngibaxosha ngoba into ebalulekile ukuthi kushawe ingoma ukhala ingoma ngendlela okuyiyona ngoba ngisho ngabanjelwa mfowethu kuma-award noma ungenzani noma ungawina namhlanje nakusasa akuculi i-award i-award uyibeka lapha endlini kwakho akuculi yona oneqiniso nje umuntu uyowasho ukuthi hayi wona uyawina nje enkunzi ngoba mhlambe kukhona izethenjwa zakho lokuhamba nazo noma okanye unalebo bantu-ke mhlambe abasalokhu bazi ukuthi wena wawushaya kanti awukazi washana sekuqaleni mhlawumbe awukazi ushaya wawuvele nakhona ubanjelwe ngoba wawunenhlanhla ukuthi ubanjelwe asidluleke lapho kodwa asikho kwipolitiki engingakusho nje bafethu ukuthi ngibonga kakhulu bomjikijelo namanje futhi ama-award ukuthi ngimtshele njenganifihleli ma ukuthi nawo ngiyabona ukuthi
into zakhona ziyabheda mina ngiculela mawathi ngizokuyeka nje konke lezi zinto lezi qhubeka mina ngishaya ingoma ngoba vele ingoma yona into engiyaziyo ukuyishaya anginayo inkinga ekutheni mhlambe mangizoshaya ingoma cha hey mhlambe ngiba nenkinga ngoba yabona la ngikhona mina ingoma nginenkinga nayo ngiphinde ngibe nabafana nje futhi aba-right abangenankinga bafika nengoma ngiyishaya ingoma ezwakala abantu babefika nengoma ngibeza ukuthi no labafana ikhona banayo hayi ukuthi mhlambe siyenza nje cha siyishaya ingoma la ekhaya nabafana bakhalipheka bengeke ngize ngibabize ngamagama nabo mhlambe uzinto babona khona lapha echaza ukuthi bawo bani kodwa nje abafana nginami phela abanzima kakhulu ngengoma ngathanda phela ukuthanda sizokuxosha noma ngathiwa bakubambele mngani wami kodwa hayi ngenilanga bazokuphunyula abazokubambela bathi bangibamba ngenilanga kanti angisekho ngala sengiphume ngale konke ke lokho engikwenza abafowethu ngicela ukusho nje ukuthi angikwenzi mhlambe noma ngiceli akukho la ngifike ngicele khona ngikhothame ngithi ngisacela ukuzozwisana le iCD lami la ngicela ikhampani hayi mina nginekhampani yakithi eMabomveni ekhiqiza zonke lezi zinto ngoba ubona iphuma ngesikhathi engifisa ngaso nje ngiphinde futhi ngibona ngumculi nje mhlawumbe ohlukile kunabanye noma uhlangana nami nje ukungibona ukuthi ya ngilomculi lo osezingeni noma ofanele yini kenza lokho ukuthi zonke lezi zinto zakithi ngizenza mina ngiyazenzela ngoba ukubaleka kwazo ngiyayimile engizaziyo ukuthi ibaleka kangakanani ngoba kwesinye isikhathi ukuthumela umuntu entweni yakho kuyokuhlula noma kuyokuhlupha ngelinye ilanga ingakho ke ngiyibambela nebandla engibambisene nalo siyiphushela into zethu nayo DVD le nibuka cha hayi akhondoda siyiceleni noma akhondoda nesisu esikhulu esitheke yona hey ndoda hey manje sizacela usixhase noma kho company sithe ndoda hey manje sicela usikhiphela cha hayi sishala emaphaketheni ethu nakuba mhlambe singenakho kungakanani kodwa sinakho khona ngoba siyakwazi ukuzenzela lokho esikwazi esikwenzayo asikuceli umuntu siyazenzela thina bafowethu ngibonga kakhulu isupport neninginikeza yona ngomjikijelo anginawo amaningi ngibuya kajikijiki isikoti kamaphumulo bafowethu ayikabi ngicela ukuyishiya la ngivalelise sawuphinde sibonane umjikijelo ukhona sekhona futhi endimeni yomculo ngeke awiswe ukuthi mhlambe khona bamvalela ngaphandle ngoba ayikhona basipintsha basivala ngapha bazama kodwa nalana ngikhona ke kwakuvele kunjalo nakhona sahlale sivinjwa ngapha nangapha kodwa siphunyule namanje ngiyathemba ukuthi sizophinde ngiphunyule bafowethu ngimthanda nokho ngiyabonga. Bafana senza akenisha bafana bam sikhombisa ukuthi lento siyayishaya sambe abona bula inyale shazana abona bula inyale shazana abona bula Bambenda fan. Basiye.